uNhlanhla Ngwenya nesiqi sase-Afrika. Suka besha kanjalo phana ke abafana becombine stars ngalesikhathi kungu 27 minutes to ihora lapha na ke lesine ngiyamthanda noma ngiyayithanda lapha na ke inkosi yami beautiful stars bathe ijoka lamakholwa njengishilo ukuthi ke ngale kwakhe u half past 3 uzobe sekhona lapha na ke ummeli usibusiso wakadlala from header attorneys vele sekafikile sekagcwele lapha na ke yona ke indaba inkulu isonto likhulu kukhulunywa indaba ke yawo ke amawili njalo ngomandulo lapha na ke iLaw Society of South Africa yaye lapha na ke badedele abantu okanye bavumela abantu ukuthi ke kube nezikhungo ezithile kube nezinkampani ezithile zabameli ezikwazikho ukuthi ke zenzele abahlali baseningizimu Africa wona ke amawili angithathele lithuba ngubingelele lapho ke MT uyaphila nganya kwethu manje ngiyaphila mbothi ninjani nina nabalaleli sikhona phana kithi sikhona siyabonga kakhulu kuba khona namhlanje Wethu indaba inkulu ngizothini itshutshi wokuba nisebenzele isizwe ikakhulukazi kuleli viki bangakhokha abantu mhlambe siqale lapha na ke kuthenini yini wili noma kungani kumele kuba umuntu ophilakho ngaphansi kumthunzi welanga abe nayo iwili kubalekile kakhulu mntimando ukuthi umuntu ophila abe newili ziningi inkinga abantu ababhekana nazo umuntu mase sedlulile emhlabeni uthola ukuthi iwili ayikho iwili ke yiphepha elichazayo ukuthi impahla yomuntu ongasekho izothathwa obani ma ngabe mhlambe ke kuya ukuthi ke ngangishadile ngiyalidinga leli pheshana leli uma ngisingili ngisihlalele nje ukuthi kangaganwa libalekile nakimi ngaganiwe kakhulu ngale ngathi nje oqala ukuba nezinto izimpahla libalekile lephepha lelo lichaza ukuthi impahla yakho uyishiyela kubani futhi ke noma usumuntu osonezingane kufuna kube nalo lephepha lelo ukuze uzobhala ukuthi izingane zakho uzishiyele ukuthi zigada ubani ngemumva so ke once nje na waba umuntu osunezinto impahla noma usunezingane leli phepha libalekile ukuthi ube nalo umthetho walapha eMzansi ke uthi umuntu osena 16 iminyaka eyishumi nesithupha usenelungelo lokuthi alibhale liphepha leli ma above 16 years usunelungelo once nje waba na 16 usunelungelo ngokomthetho lapha eMzansi ukuthi leliphepha leli usungalibhala kodwa futhi awudingi ukuthi uzolinda ukuthi ube na 16 as soon as hlasimpe uba nezingane noma uba nempahla oba nayo unelungelo lokuthi leliphepha leli ulishicilele ube nalo ngoba lizobe likhuluma ukuthi impahla yakho uyishiyela bani ngokwezifiso zakho othi umuntu ona 16 noma ingane na 16 isuke isinakhe engakufaka kwiwili mntimande ingubo yakho nayo egqokayo impahla yakho leyo isicathulo sakho onaso sigqokayo impahla yakho leyo iselfone kulesikhathi samanje abantu abaningi banama cellphone smartphones ayabiza uyabona so kusuke kuyimpahla yakho leyo kusuke unelungelo lokuthi usho ukuthi iselfone yami ngizoyishiyela bani uma kwenzeka ukhona isimo esingithathayo emhlabeni into nje encane njengengubo umbhede wakho itafula lakho impahla yakho leyo uyakwazi ukuthi ubhale phansi usho ukuthi leli tafula lami leli lombhede wami lona lengubo yami isicathulo sami ngishiyela bani ngokama stats athina ama stats bangakho abantu abanamawili bancane ezweni bancane kakhulu ingakho lelo kuzana le campaign ikhona ngoba abantu abazilutho ngokubaleka kwewili uyabona mntimande iwili iyabiza kuba nayo iqala ku 4000 rand kuyaphezulu depending ukuthi ulakhi complicated kanjani manje uyabona ukuthi njengoba kuthiwa kuleli viki yenziwa mahala ingoba umnyango lo abameli uya understand ukubaleka kokuthi umuntu abe newill ngoba into ebaleka kakhulu ngewill abalali funake bayazi iwill umuntu usuke eshiya izimpahla zakhe ngokwesifiso zakhe
ngoba uma edlule emhlabeni engenayo le will le akusasebenzi izifiso zakhe manje kutheni impahla yakhe iyakubani sekusebenza ke manje umthetho khona weswe wona lo mthetho ubheka ukuthi ubani omshiye ngemuva impahla yakho kusuyishiyela lawo bantu labo soke bekhona including nabantu ongenzeka ukuthi ubungeke uze uzimisele ukuthi uzoyishiya impahla yakho kubona kanti iwili ingenele ekutheleni impahla yakho uyishiya ebantwini onesifiso sakho sokuthi ubashiyele impahla yakho ngemuva ngoba iphikisayo ke iwili bathi hayi lokhu akuyikho kufojwe into ethile sikubonile lokho endlunkulu ukuthi hayi khona engathi akuyisignature le kakhulu kuzikhona izimo la khona uthola ukuthi kunabantu abazoyiphikisa iwili nawo abantu mabephikisa ke iwili ke khumbula phela Mtimando ukuthi nayo iwili ukuze iphasa ibe iwili inezi ngingathi nje ngokwelimi lesilungu inama requirements akhona ukuthi kufanele kuthiwa yiwili ngona ukuthi nokuthi yabona awona nje iwili ifuna kuba isayinwa abantu ababili abangama witnesses uma bengekho access yona iwili leyo yeah so uma ukuthi ukhona abantu abayi-challengeayo iwili la bantu labane rights lokuthi bahambe baye enkantolo bayoyiphikisa iwili bese inkantolo kuyanquma ukuthi ke ngampela iwili ekhona noma iwili engekho ake sithi ngishiya ingane ngibhala ingane zami nanga umfowethu uyayiphikisa iwili ukuthekana esimene sikanjalo kudepend ukuthi uyiphikisa ngaliphi kudepend ukuthi uyiphikisa ngaliphi ukuthi iyiwili yini mhlasimpe uthi akuyona iwili ngoba mhlasimpe nakho uthi signature akuyona yakho uyabona so lapho sefuna ukuthi kiwe enkantolo kuyobheka ukuthi lo will leyo isignature eyakho yini yeah ngithe ngiyibuze le ngoba miningi imndeni esiyazikho webhayi uthola ukuthi ubaba wekhaya kasekho sikusela ingane noma wazo ubhuti noma umfowabo kamufi usefuna ukudimanda noma uyadimanda nje vele izinto ekamfowethu noma izinto ekamfowabo usefuna ukuyithatha ke ngodli wathi ayisisebenzi lokhu into ekamfowethu lezi okuphe khula yeah ngithemba ukuthi ke bayezwa abantu ngase emakhaya 068 76499 69 uzongena lapho nombuzo wakho noma yilapho na ke ku Nhlanhla Ngwenya 596 ku TikTok nakhona ungabhala kwinanda lapho na ke FM lapha kuyena ke uyena ubana u TikTok nakhona si live sibukhoma ukhona futhi @inanda 884 FM nakhona ungabhala umbuzo wakho ngalesi card njengishilo ngithi ukhona lapho na ummeli ugcwele indlu yafowethu ingabe ke umlingani wami uzozithola izinto zami uma ngifa ngaphandle kwencwadi yefa umlingane wakho Nhlasimo Mtimando nishadile noma nje uma sihlalisana shadile angithi shadile nishadile lapho sekudepend uhlobo lomshado nelishadileyo yeah so ngokujwayelekile abantu bashada umshado lona ohlanganisa amafa abantu Mtimando abaphume bayokwazi izinto ezibalekile ngoba nakho ukushada lokhu kufana ukuthi abantu before abantu beshade behambe bayothola iseluleko seyinhlobo zomshado kubameli ukuze abantu bezokwazi ukuthi bangene emshadweni ofanelekile so umlingane wakho uma umlingane uma ehamba nginalo yini into zakhe ziyakwazi ukuthi ngiyithole ngaphandle kwencwadi yefa njengoba sengishilo ukuthi kudependa uhlobo lomshado enilishadileyo ngokujwayelekile abantu bashada umshado lo ohlanganisa amafa uyabona so lo mshado lo ohlanganisa amafa already vese uthi u50% owalomunye 50% owami so in that case if ukuthi will ibingekho lo osale ngemumva usuke uzothola u50% and then the other 50% bese ku divide ke phakathi kwakhe futhi nezingane mhlambe njengoba uthi ukubalula ukuthi kufuneka abantu bengene emshadweni bazi ukuthi bangena kumshado uhlobo luni imuphi umshado nje kuthiwa manje umuntu uyasilinelwa manje imuphi umshado oneyinkinga
kakhulu ngoba kungaze kuthiwani accrual kanjalo negama elikhulu esisebenza zakho njengomeli uzolazi accrual njalo imuphi umshado nje onenkinga futhi imuphi umshado ongacebisa abantu ukuthi ke lo hayi ulungile lo hayi lo uyayidala inkinga ngo1 no2 no3 okay Mtimande yabona umshado onenkinga kakhulu esizweni yilo okuthiwa uhlanganisa amafa kubizwa kuthiwa in community of property okay uyinkinga kanjani lo mshado lo abantu baba yifa elilodwa ngesilungu baba yi joint estate ngale ngathi beyifa elilodwa beyi joint estate lokho kuchaza ukuthi oyedwa wabo mase sangena ezikweletini nalomunye usengenela ezikweletini automatically manje uma kuukuthi oyedwa wenu use blacklistiwe shouldn't blacklist nobabili anisakwazi manje ukuphila ngaphandle kwesikweletu kanti phela manje ukuphila ngesikweletu uyabona so manje kubalekile ukuthi abantu bayiqonde le nto leyo bayazi akusikhona ukuthi kuthiwe hayi hlasimpe uma ungawufuni umshado ohlanganisa amafa hlasimpe lo muntu usebalekela ukuthi lo munye angabi lokhuzana angangene emalini inkinga enkulu isekuthenini abantu baba yifa elilodwa oyedwa mekwangena ezikweletini nobabili sangena ezikweletini sen blacklisted nobabili anisakwazi manje ukuphila ngaphandle kokuthi nibe lesikweletu kanti kungcono ukuthi abantu bangene emshadweni lo okuthiwa u-out of community lowo uzokwenza ukuthi wena nami ngiyimina lo mengene esikweletini uzongena ezikweletini yedwa hlasimpa salo omunye nikwazi ukuqhubeka ngikwazi ukuphila ngokuthi lo munye ukhona at least usakwazi ukuthi yena ke akwazi ukukhanda izikweletu ngoba asikhulumeni iqiniso ukuthi impilo siphila ngokuthi sithathe izikweletu emabhenki iaccrual ke lo okade uyibalula Mtimande lo okuthiwe out of community ke ichaza ukuthi ke yona ke hlasipe singavumelana ngokuthi uma singena emshadweni izinto zami kade ngifike nginazo neza unkosikazi afike enazo kuzo remainer kweyezami kuzo remainer kweyezakhe kodwa mase singenile emshadweni lo ke sizokuthola ke mase semshadweni ke sekuzoba ke manje ngokwethu ke sobabili ke soyikhona ke sizokuhlukanisa ke ngendlela yakhe ngizwa kahle ngithemba ukuthi nawe ngasekhaya uyayizwela lapho ke emthandweni nanda 88.4 FM lona ithuba leli ukubuza kumahala kanti futhi newili kumahala ukuthi ke wenzelwe yona ke kuleli viki ngithemba ukuthi yezwa ukuthi ke uma ngithi cha ngifuna isihlanganisa amafa akusho ukuthi ke lapha na ke angisakuthandi okanye angifuni ukuba senze lapha na ke into eyodwa sibalekelani na ukuthi ke sithole sesigcine ke sesibopha thina kubalekile yini ukuthi wili kube yiphepha angeke ngikwazi ukwenza iwili yevideo ngiqophe nje ivideo ngithi cha inkomo ezimbili imbuzi ezintathu kanjalo ezohamba nomfana omncane kanjalo ayikho iwili yevideo ngokwamanje Mtimande lapha eSouth Africa kusavumeleke ukuthi iwili ibhalwe phansi ephepheni ngokukhula kwetechnology ke kungenzeka hlasimpe ke njengoba siqhubeka nokuphila itechnology ikhula nakhe igcina isivunyiwe hlasimpe iwili le enjalo singazike sekukhona sekufika manje OAI nayo yonke lento asazi ukuthi ke izoba nomphumela isizathu kodwa sidinga ukuthi iwili ibhalwe phansi uzokhumbula ukuthi ekuqaleni ngithe kwena ifunakala ukuthi ibe nabantu abama witnesses ababili abazoyisayina lokho kwenza ukuthi iwili ibe valid ngokwelimo lolo lasemzini uyabona noma akubalekile ukuthi lokho sikusho ukuthi ungaba naye iwili ebhalwe phansi kodwa mingasayinwanga labantu ababili ayikho valid nanokuthi isayinwa umuntu oyedwa izoxoshwa ukuthi wakuyona iwili lene valid ifunakala ukuthi ibe nabantu ababili abazoyisayina ukuze ikwazi ukuthi ibe yiwili mhlambe njengomuntu verso ohlalayo lapha na kuma ngithi ama council chamber right lapha enkantolo yes angazi mhlambe nikimunyunge leyo ukuthi le khanje njengoba uphatha indaba ukuthi ke
kumele kube nabantu ababili abasayinayo ngibuka kakhulu ngathi ivideo mangibuka nje ngeso lami ngomfo kaNgwenya ngathi ivideo ne right ukuthi ngisayina leli phepha siyakhuluma la ukuthi ke namhlanje esisayina iwili napho ufakazi mhlawumbe nikaze nimunyungeni ukuthi ke unganjani ivideo ihambisana nokunjani nokubhalwe phansi lekhathi sibhala sayina kuyaqoshwa njalo ukuthi nasemhla seyikhulunywa noma seyifundi iphepha ibe khona futhi nevideo ufakazi nikaze nekumunyunga lokho mhlawumbe kuzokhumula lapho lamntemando ukuthi umthetho ushicilelwa ngoba nakho sekukhona hlasempe abantu asebehambile baye enkantolo bayobanga into uyabona hlasempe ke bese kuba khona umthetho lo kuthiwa ama precedent inkantolo iyakwazi ukuthi ibe ishaye umthetho manje nje inkantolo yanquma isinqumo senkantolo leso sesumthetho sizoqhubeka uye phambili kuloko kuthiwa i precedent uyabona kuloko okushoyo ngokwamanje ngokomthetho wamanje lapha eSouth Africa lo kwamawili singayisayina iwill kodwa futhi bese siba ne video njengoba uchaza sizenzele ivideo show ukuthi nansi ke iwill siyayisayina nama witnesses kodwa mangase kuthiwa leyo will ke bekade nisayina ke nenza ngayo ivideo mangase singasatholakali ke still ngeke izikwazi ukuthi iqhubeke ilokhuzana ivideo leyo ibe umthetho ufunakala that iphepha leli ke elisayiniwe laba nama witnesses manje lapha kwa header attorneys nibaphatheleni abahlali baseningizimu Afrika izakhamuzi zaseThekwini niphatheleni kuleli viki liqala izolo koze kube lapha na ke umhla ka19 kuyena ubana uSeptember Mntemande siyaqhuquzela emphathini wakithi abantu abasukume ama-will lawa siyawenza mahala kulo lonke leli viki leli umuntu mefika enze iwili kumahala nje iloko esiphathele khona kuleli viki ngoba vesa iviki esigunyazwe ngalo ukuthi ke asenze lolu sizo lolu silibhekise emphakathini ngoba umphakathi wakithi usafihlakile kakhulu olwazini olubalekile nolujulile so ke sikhona ke kwa head attorneys sileli viki leli ama will lawa siyawenza so umphakathi wakithi awusukume kakhulu uthathele phezulu uqhamuka impela sizohlala nawo phansi silakhuze sikhulume sibacacisele ukuthi kwenzakalani ukubaleka kwewill yini umuntu aphume seyiphethe iwill yakhe uzothi omunye niwenzela kuphi nendawo mayevuka nje manje ethi cha ngifree namhlanje ngisebenza ngi-off nikuphi nendawo ngize kuphi ama-office ethu ase Windermere kune center kuthiwa Windermere Center sikhona nje eduze wakhona lapho i-address ethu ithi 82 Churchill Road Windermere Durban uChurchill umgwaqo omusha noma omdala umgaqo omdala kakhulu bazowazi phambi nje kweWindermere Center Churchill Road umgaqo nje omdala umuse Windermere i-center leya lapha kwi main entrance yakhona uzokwazi ukuthi ubone umgaqo so yethi address ke 82 Churchill Road Windermere Durban bashiyele futhi nenamba mhlawumbe umunye usacabanga ukuthi kambe icathulo ngayifaka ngiwili kanjalo mhlawumbe uzofuna ukuthi abuze eceleni ukuthi lokhu kuyangena yini kanjalo ipuna amakhezo kuyangena yini kwiwili inombolo mfowethu okay inombolo lethi 031 3040909 031 3040909 ukhona makhala ekhukhwini for emergency mhlawumbe noma ukho okwamanje mntwana satholakala kule yasemahhovisini hayi inkinga mfowethu sibonge kakhulu ngesikhathi sakho lo kade ke kungiyena lapha na ke ummeli usibusiso Dladla wakwaheader attorneys base Windermere ushiloko ukuthi ke amahala amawili ke kuleli viki phuthuma ke mthandwe nanda irate 0.4 FM lokho ke sikuphathele khona ikhala kahle ikhona la kwinanda just imagine kambe uthe malini iwili
iyabiza mdimando kuyenza iwili amawili aqala ku 4000 rand kuya phezulu ku dependa ukuthi iwili ingxibe vange enjani mhlasimpe mase ngikwenzele example iwili yami newili ka Patrice Matsape ngeke izifane imagine iwili ka Patrice Matsape ukuthi i complicated kanjani so yona eyakhe yabiza kodwa nje aqala ku 4000 rand kuya phezulu now njengoba siwenza ke mahala ke uyabona ukuthi umuntu lapho usayiveke emalini enkulu kangakanani ngoba phela iadvice abameli iexpensive yabiza uhlala phansi naye ku keep imali ephaketheni kudla indodla kakhulu ngithemba ukuthi ke uthathile ngapho ngasekhaya inombolo ke zakhona lapha na kwa Heather wazi ukuthi ke usizakale nawe amazwi akho mfethu sesiphetha mfethu usugoqa nje sengukhipha qha Mphakathi wakithi asisukume kakhulu usewenza amawili kubalekile ukuthi impahla yakho kwazi ukuthi uyishiyela bani futhi mune wili kuyashesha ukuthi impahla yakho iye kulabantu efuna ke iye bona mune izingane njena oyishiye ngemumva umune wili kuyashesha ukuthi imali yakho ikhululeke ikwazi ukuthi iqhubeke yondle izingane kanti iwili mingekho sinsikhathi kuthatha isikhathi eside abantu bebanga ukuthi ubani ozoba umdlali wefa na yonke lento leyo mune wili yonke into isuke iclear ichaza ukuthi kwenzakalani kusheshe izingane mase yesele ngemumva imali yakho ikwazi ukuthi isheshe ngokukhululeka ikwazi ukuqhubeka yondle izingane ngokushesha zingalambi izingane futhi zingalokuzilwa zibanga themba ukuthi ke uzwela ngapho ngasekhaya ukwema impi yenza lapha na ke yona ke iwili sibonga kakhulu Mthiya sibonga kakhulu mfowethu ngiyabonga umntwana ngiyabonga abalaleli lungile kumnandi ke ukuhlala nawe mthandi wenanda irate 0.4 FM asihlangane kusasa between ihora lesibili nelesine ngoba ngiphethe lapha na ke umaskandi wodwa #zithetele zibulalane mfoka Mtimbande ke ngelesithathu ihora na kanjani yobe ikhona ke leyo ngosi ngiphuma la ngeNewcastle Black Tornado bathi ke ulindiwe danko inanda 88.4